It's a mega great sound for 103 exactly 8 minutes before Linda the game demand Gabriel Sithole and PNDK ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bambe ekseni sengiyavala bamba ekseni sengiyavala before qala usuku lakho namhlanje ekseni ngomhla ka29 September 2021 bamba ekseni sengiyavala ngicela ukukhuluma nawe before qala usuku lakho namhlanje uphuma emsebenzini Mshumayeli incwadi kaMshumayeli chapter 10 verse 4 uma umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho lona verse namhlanje ngicela ngalo usuku namhlanje noma ngabe kwenzekala namhlanje bamba leli verse ekseni uma umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho nawo leli verse alisho ukuthi ngeke uzofika umoya wombusi uzofika uzozama ukusaka ukunyakazisa nokukususa kuyiposition uNkulunkulu akakubeke yona kuzofika izimo kuzofika nabantu kuzofika nezinto ezizokwehlela empilweni yakho ezizozama ukunyakazisa zikususe from your position. Now this verse lithi when the enemy comes and try to move you from your position, never move from your position ngoba kuyiposition yakho ila khona ipromotion yakho ikhona ila khona ibreakthrough yakho ikhona ila khona ukuphendula kumthandazo wakho kuhleli khona. So now when the enemy tries to move you from your position ungalenzi iphutha lokusuka kuyiposition yakho. Abantu amaningi bayasuka kuyiposition kanti abazi ukuthi uma sebesuka kuyiposition basuka kuyimpendulo yabo basuka kuyinto uNkulunkulu akafuna ukubaphendula ngayo nento uNkulunkulu akafuna ukubanikeza yona noma ngabe kwenzakala lungalenzi iphutha lokusuka kuyiposition yakho. Abanye bathi sebekhuleka isikhathi eside bese beyitshela ukuthi uNkulunkulu ayikho into akazoyenza empilweni yabo futhi ngeke baphendule nokubaphendula emkhuleko wabo bese beyasuka kuyiposition kanti abazi ukuthi ngesikhathi usuku ngalesikhathi uNkulunkulu esezokubusisa khona ngalesikhathi mawusuza ukuthi usufuna ukushiya noma usufuna ukuyeka noma usufuna ukudedela ungalinge wenza iphutha lokudedela ngoba ngaleso sikhathi lapho uNkulunkulu esuke sefuna ungenelela esimeni sakho angazi yini ongabhekana nayo angazi yiphi impo ongabuya yilo namhlanje efuna ukukususa nokuyisusa kuyiposition yakho kodwa noma ngabe kwenzakalani ungalenzi iphutha lokusuka en position uNkulunkulu akakubekele yona. Uma umoya wombuso ukuvukela ungalenzi iphutha lokushiya iposition yakho kuyenzeka kumoya wombuso kube nje abantu osebenza nabo kube yibona baba umbuso nje okuvukelayo kuyenzeka kumbuso kube nje abantu obazana nabo noma abangani bakho kube yibona nje abakuvukela abafuna ukukususa kuyiposition yakho. Namhlanje ekseni ungalenzi iphutha lokusuka kuyiposition noma ngabe kuthiwa ubani othunyeliwe ukuthi abe umbuso uzozama ukuvukela impilo yakho noma ngabe kuthiwa isiphi isimo esithunyeliwe namhlanje sizozama ukukususa kuyiposition yakho kodwa hlala kuyiposition yakho unganyakazi ungasuki noma uzi ukuthi yabona ke laba abathunyiwe namhlanje ukuthi bezongisusa kuyiposition yakho but remain in your position ngoba uNkulunkulu uzokubusisa kuyiposition akakushiye kuyona. Ungalenzi lelo phutha lokuthi udedele noma uyeke noma ugive up empilweni. Don't give up, remain in your position. Mhlambe kade uzama ukufaka ama CV ufuna ukuthola umsebenzi uyabona ukuthi ayikho into eyenzakalayo ungayeki kodwa qhubeka ungasuki iposition yakho qhubeka kuyiposition uqhubeke lento yenza ube consistent ungakuyekeli ngoba khona into ezovela khona ibhomu ezoqhuma khona into uNkulunkulu akazoyenza uma nje uqhubeka ubekezela uhlala kuyiposition yakho wenze lento ekade uyenza ake uqhubeke futhi uphinde futhi namhlanje ubone ukuthi ayikho yini uNkulunkulu into akazoyenza ukushintsha isimo sakho. So isimo sakho soshintsha kodwa ungasuka iposition yakho ngoba ubona isimo singakashintshi namhlanje ungasuka endaweni yakho yomkhuleko ngoba ubona ukuthi impendulo akayitholi namhlanje. Thandaza uhlale kuyiposition yakho ngoba umuntu maye odile esitolo uyahlala kuyiposition yakhe until iorder lakhe lifike nelakhi order lizofika benga order abanye kuqala bethola ama orders abo wakhe eyakhe ingakafiki kodwa lokho akusho ukuthi ayizi eyakhi order izofika neyakhi order. Remain in your position, hlala kuyiposition yakho ungasuki la uNkulunkulu akakubeke khona ngoba mawuke wasuka lizofika iorder lakho likufika ungasekho kuyiposition yakho. Hlala la uNkulunkulu akubeke khona into yakho iyeza bazophumelela abanye wena ungakaphumeleli kodwa akusho ukuthi wena ngeke uzuphumelele ngoba ukuphumelela kwakho ukuphumelela kwabanye ukunikeza ithemba lokuthi njengoba nabo bephumelelile nawe siyofika esakhe isikhathi ethi uMshumayeli 3 konke kunesikhathi sakho nesakhe isikhathi sizofika. Singangafika namhlanje kodwa engikwaziyo siyeza nesakhe isikhathi uma safika isikhathi sikamakhelwana wakho safika nesikhathi sikamngani wakho kusho ukuthi nesakhe isikhathi sizofika. Ngeke sizesivele sonke ngesikhathi esifana ngeke sibusise sonke ngesikhathi esifanayo kodwa nje ngikwazi ukuthi nelakhi ithuba lizofika. Uma lingakafiki qhubeka uhlala kuyiposition yakho endaweni yakho yomthandazo ulindele uNkulunkulu ukuthi ayikho yini into akazoyenza. Uma umoya wombuso ukuvukela ungalinge wenza iphutha lokushiya iposition yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Sound for my 103. You are blessed, you are favored and you are set apart.